Umaruno angenza kanjena, umaruno angenza kanjena kodwa. Sinikeze isikhathi ndodana. Izoshabalala le nto. Kani. Mina ngibona ukuthi mhlawumbe kungangcono ukuthi ukubheka bheka. Kuyinsizwa esencane bukekayo nemali. Zinengabe into bezinhle la ngaphandle zingakujabulela ukuzwana nawe. Njengamanje angifuni ukubona umuntu. Angifuni lutho njengamanje. Eh mfana wami khuluma nje ngokubhekabheka uze upholise iy'nhlungu lezi esenhliziyweni. Kodwa-ke kubalulekile ukuthi uyiphathise kwa-CEO cabange njengayo. Cha gcina kanjani? Cha ukuthi ingqondo. Engishoyo mfana wami ukuthi ungahlanganisi imizwa nebhizinisi. Angeke kanjani? Angikho right. Yeah. Njengoba ngishilo mfana wami izohlula yonke le nto. Sothi uma seyidlulile-ke i-Genesis Records izobe ikulindile ukuthi uthathe iy'ntambo. Ngiyayizwa le nto engishoyo. Kodwa-ke mfana nayo into engifuna ukuthi siyenze. Wena usiyimboze yonke le nto yenza ke kube yimfihlo engaphumela obala. Ngoba leli hlazo lingaphumela ngaphandle. Ngiyayizwa le nto engishoyo ndodana. It's okay. It's alright. It's okay. Khona khona. I'll support you. I'll always be here. Okay. Uma ungayenza kanjani into enje ma? Akuyena umfazi wokuthathwa. Malona isihlabane somculo. Umuntu odumile, umuntu oyintandokazi yabantu, umuntu osemhlabeni. Uyabona.